Sibingelele imbukeli wayo ke iBlack Live TV kuyona ke iBlack Live TV igama lami noNhlanhla umamelo wakaZondi kanti igama lohlelo sikhipha izimfihlo namhlanje sivakashelo yena ubaba siza ukuthi yona iphi imfihlo afisa ukuzidlulisela yona. Sawubona baba unjani? Ngiyaphila ngani yami kanjani? Ngiyaphila. Ubaba udabuka phi? Ngidabuka nje ngala eMhlathuza. Okay baba iyona iphi imfihlo namhlanje ofisa ukuthi usitshele yona? Hayi nje mntanami kunenkinga la enginayo engicabanga ukuthi kade yabakhona. Kodwa manje ebengithanda ukuthi umndeni uyazi. Kodwa manje angikwazi ukuyikhuluma iqondane ngqo nonkosikazi wami. So ngokuthi kukhona udadewethu engazi ukuthi uyazwana naye engibona mhlambe yena ngakwazi ukuthi amnike isithombe salento enginenkinga yayo. Yeah. So la nje mntanami nginenkinga ukuthi ekhaya kwami nginokuhlala njalo ebusuku ngithi ngiyahamba ngiyosebenza yabo. Kanti kunento ezimfihlo eyenzekayo empilweni yami. Kusho ukuthi nje umthetho wami ukuba umuntu wesilisa kwami akugcwele. Okay. So ngibuye ngibe umuntu ongazuthi angaba nawo umuntu wesilisa omunye azwana naye. So manje lento angazi ukuthi ngingayidalula izwakale kanjani kumama wasekhaya. Ngoba angithandi ukuhlukana naye. Yeah. Angithandi futhi abe yihlazo. Kodwa sikwazi ukuthi kube into esothi masixoxa ifika kuyena akwazi ukuthi ingamenzi ukuthi abe seba umuntu ongibuka njengomuntu omubi ngoba nami angazi ukuthi kwenziwa yini. Okay. So uma uthi ukuba umuntu wesilisa wakho akugcwele kahle mhlambe uchaze kanjani? Ngizama ukuthi ngibuye ngithanda ukuthi ungathi ngingakwazi ukulala nabanye abantu besilisa. Oh. So mhlambe iqale nini leyo nkinga mhlambe uma ungase nje usichazele kabanzi into mhlambe ukade wayiqala from ekubeni insizwa bakho njengoba manje usumuntu omdala okhulile? Ngizothi nje ukukhuluma iqiniso ngiye ngafunda ezikoleni la izikole zabantu besilisa zodwa. Oh okay. So kwenzeka ke uyabona into utry like ukudlala. Kodwa ngithe senginonkosikazi sengihleli isikhathi esinengane ngathola ukuthi hayi engathi ngienjoya kangcono mangilala nomunye umuntu wesilisa. So kwagcina sekuyinto engibonayo ukuthi angikwazi ukuhlukana naye. Ubaba mhlawumbe nje uma ngase kuthiwa ngiyahlambisela manje mhlawumbe ngokweminyaka ngaba umuntu wayephi umnyaka? Awuphinde futhi Mengase kuthiwa manje ngiyakuhlambisela ngobaba wamuphi unyaka njengamanje njoba lenkinga usuzoyiveza manje? hayi ngowa 1970. So waqala from esikoleni nisafunda ko boarding school kanje nje uchaza nabantu besilisa nomuntu. Okay so manje ufisa ukuthi uyidalule kudadweni? Ukuze ngikwazi ukuphunyuka ekutheni angikwazi uvele ngihlale ebusuku nkamba manje ngithi ngiyahamba ngiyabuya kodwa kwesikhathi ngibuya ngakusasa. Manje njalo sengikhathele ukwenza lokho okungcono ukuze kube safe ngoba ngibona ngelilanga ngovelwa ingozi ngitholakala ngisehlazweni kanti ingcono mangabe sekuyinto eyaziwayo. Alright baba. So manje ke udadewenu uma umtshela ufisa yena kwenzakaleni? Bengibona ukuthi mhlambe yena akakwazi ukuyixoxa nonkosikazi wami. Okay athi kuyokhulumela. Alright ngoba ubaba uyasaba ukuthi uvele utshela unkosikazi. Ngibona ukuthi kosuke kube nempi. Ngoba angiboni ukuthi uyayi-understand into enjengaleyo. Kufanele kube khona umuntu ozokwazi ukum-understandisa. Nina zingane mhlambe nonkosikazi? Sinazi ingane. Mhlambe first born yenu ineminyaka? Mhlambe first born nje ilako 30. So manje ingakho ufisa ukuthi udalule manje. Uma ucabanga baba
ufirstborn nje ukuthi una 30 naye mhlawumbe ngeke izim affect yini lonto ukuthi ubaba nje esemkhulise kangaka ile nto engishoyo ukuthi ngizama ukuthi kube nendlela udaba oluzophathwa ngayo lunga affect abantu abaningi ngoba into ebalekile mhlawumbe mayaziwa udadewethu nonkozo wami mesiphelela lapho yabo. Ngiyakuzwa ke baba, sizozama ukuthi simfonele udadewenu kodwa ulindele ukuthi naye vele ube umuntu ongazi ngithi so naye usazomtshela ongenzeka ukuthi mhlawumbe naye sazomela ukuthi ayidigeste ngendlela yakhe yabo into kanjalo asazi ukuthi uzothini kodwa nje sizama ukuthi simfonele sithi ukukhuluma naye siza ukuthi yena mhlawumbe engathatha libeke phi udaba. Hayi ngiyakuzwa. Yebo. Yebo sawona sisinjani? Siyaphila. Sisikhuluma noNhlanhla waZondi from Black Live TV. Yebo sisi la nginobaba, ubaba ubefisa ukutshela imfihlo uthi umfowenu. Sikuhlelo la sikhipha khona imfihlo. Uthi umfowenu ukhona into afisa ukuthi akudlulisele yona. Ufuna ukuthetha imfihlo kodwa ufuna ukucela mina. Ingakho icela thina ukuthi simsize ukuze akwazi ukukhipha imfihlo yakhe. All right, simcela ubambe kancane. Sawubona dadewethu. Yebo futhi. Uyaphila kodwa? Hayi ngiyajabula ukukuthola. Angazi noma usuzwile ke khona abohlelo la engicelile ukuthi bathi ukungisiza ngikwazi ukukhulumisana nawe ukuze udaba lami lube nesigqi kuwena nawe ubone ukuthi ngiserious. Ngolele. Uyangizwa kodwa? Yebo ngiyakuzwa. La wena sisi lapha kwami ngokwempilo yami khona inkingane esinayo. Umfoto yakula. Angazi noma ukugula yini kodwa nje into esengibe nayo isikhashana mawuzongilalela nje kahle. Ungachaza futhi ngilalela. La nginenkinga yokuthi kunento engiyenzayo kodwa ngibona ukuthi mhlambe ingaba inkinga mangabe ngitshela umama wasekhaya. Futhi kuyinkinga ongangokuthi uze ukukhuluma kwi-Black Live khona ukuthi uhlale phansi ukhulume live ubone ukuthi izinto njani aqhubekela phambili yayi. Into enzima ngonkalo. Hayi ngoba sesiqalile ke asimane sibambe kanjalo. La singinenkinga yokuthi umthetho wami njengomuntu owaziyo ukuthi ngiye ngithi ngisebenza ngibuye ngibe nesikhathi sokuthi ngihambe ngisebenze ebusuku. Kahle kahle ngifuna ukuqeda leyo nto ukuthi kwaze ukuthi nginenkinga ukuthi njengoba ngiye ngithi ngiyahamba ngiyosebenza ebusuku kusuke kube nenkinga ukuthi ngibuye ngibe nobudlelwane nabanye abantu besilisa. Kanjani ufuna ukuthini manje? Ubudlelwane kanjani mhlawumbe kanjani ngizokuzwa ke manje? Kusho nje ngiyathanda ukuthi ngibuye ngithanda ukulala nabanye abantu besilisa wena sisi. Into yami leyo iqale nini ngoba phela ngiyathandana ku-right. Hayi akukho kubi kona ukuthi nje ihabit nje ngithi yibiloko ikhona ngiyabona manje ayiyekeki. Angiyazi ke mina lento manje ufuna ukuthi ngingane inzima ke lento yakho. Ngiyathanda ukuthi ngoba wena uyazwana phela nomama lo wasekhaya mhlambe nikwazi ukuthi nixoxe naye ukuze uyabona ngingayitholi ngisenkingeni ngoba mina ngeke ngikwazi ukumtshela yena emaqonda nje. Kodwa futhi ngempela umthetho ukuthi lento oyishoyo ngoba phela ayikho into ekhombisayo ukuthi wena uyenze leyo nto. Ngibe lesimthethweni manje yabo kuze kuthayele umuntu oseceleni ukuthi ngathi naye ngabe uthanda umsebenzi wakhe njengani. Kanjani manje sigamanqonto kanje? Yikho ke ngicela usizo lwakho. Yo
Nawe phela kodwa nje bengifuna phela uyibeke ngendlela ukuthi ingawudibhiza umuzi. Ngizozama ukukhuluma naye kodwa-ke asithethi insimbi leyo ukuthi izinto indala ngoba uzobona ngathi senzela ukulima isikhathi eside mhlawumbe sizogcina sisenquma ingafanele. Kungcono kube ngathi into entsha le esifikelile nawe wazi ukuthi ingangani. Hayi ikho-ke bengibona ukuthi kungcono ngikhulume nawe ngoba wena njengomuntu wesifazane uzoba nendlela yokuthi ukuze understandeke kufanele ihanjiswe kanjani njengoba ususho nje. Mina bengeke ngize ngiyisukele nje ngoba mhlambe buzozwe enye into mhlambe noma ahambe noma uyabona ngeke wazi. Akukho right kakhulu masidoda into endala. Ngcono kube ukuthi siqamba lawo mali ukuthi mhlawumbe bekade uphuzile kugcina kwenzeka something so wagcina usunamathele khona into esiphumele. Ngcono kubeke kanjalo singathi ukuthi into ekade waphila nayo so uzobona ngathi akwazi ukuthanda kwakade. Hayi ngiyathatha amazwi wakho-ke. Hayi ngiyabonga ukuthi ukwazi ukungamukela bengazi ngeke ungilahle. Ngizobuya kuwena-ke mase ngikhulumile naye kodwa namhlanje ngizobona nje ukuthi useze ngalelo langa bese ngihlala naye phansi sikhuluma naye. Ngiyabonga dadewethu. Ngiyabonga naye. Thank you. Asibonge kakhulu sisi ukuthi nilalelane nobaba. Okay, ngiyabonga. Okay. So baba ke nje usuzwile usisi ukuthi usechazile ukuthi usazokwazi ukuthi axoxisane nonkosikazi. So wena uzizwa unjani ngalokho? Hayi ngibona ngathi inqubekela phambili ikhona. Usizo ngizolithola futhi kuzoke kuphele nokuthi ngingazi ukuthi ngizoyimisa kanjani lento. Kodwa futhi manje uyabona ukuthi kusazomela kuchazelwe nezingane yonke lonto leyo kuzobe sekuba lula vele. Ngesifiso sami bengathanda udaba luze lifike enganeni ngoba izingane zisakhula. Zizongibona ngelinye ihlo kungcono mangabe unkosikazi kuba imfihlo yethu sobabili naye. Usuyokwazi ke ukuthi mangabe uthi ngiyahamba noma kwenzekani noma ukuze mhlambe lento iphele mhlambe ngoba nawe ubone ngazi hawazi noma ugula noma ngoba angitholi kwenzakalani. Awutholi and I understand since ngathi akekho mhlawumbe omunye umuntu owakwakhuluma naye ngalo ludaba uqala namhlanje ukuthi ukhulume ngalo. Akuyona into elulu ukuyenza ukuthi ungayikhuluma nomunye umuntu. Akuyona into elulu. Akuyona into elulu. Hayi akuyona into elulu. All right. Asibonge kakhulu ke lapho babukeli ba Black Live TV asihlangane ke ngokuzalwe uyazi uhlelo lethu ke ila sisho khona sithi skipha zona izimfihlo sithembeke ukuthi uyazi ukuthi wenze njani. Subscribe and follow us all social media platform. YouTube subscribe live. See you